Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Hayi siyamdumisa, siyambonga kakhulu nangosuku lwanamhlanje. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. Siyazithoba-ke kakhulu phambi kobuso bakhe, siyazithoba ngoba unguNkulunkulu osithandayo. Ngithanda ukuthi ngidlule la. Kunabantu abaqhubekayo, ngiphinde kunabantu awuwedwa kodwa nabanye abathumela enambeni engithe siyeke, okuwuphawu lokuthi imeseji ethi okusemqoka, imiyalezo osemqoka aniwanaka, aninandaba nawo. Aninandaba nawo. Nokho-ke ngiyawenza umusa mina ngoba ngiyakuphendula, ngikunikeza ukuthi asisayisebenzisi le namba. Bekufanele ngabe ngiyaniyeka nje ngoba anifuni ukulalela. Kodwa-ke ngijabulisa ukuthi inqwaba abantu abaningi ekhaya lezwi bayalalela. Wesi-ke mawusumtshelile umuntu ukuthi ungayisebenzisi le namba abese phinde exolisa kuyo, uxoliselani kuyona manje? Ngoba uyaqhubeka phela uthumela imeseji. Uyaqhubeka uthumela imeseji, uxoliselani kuyo. Ngaphela ngabe uxolisa kule namba e-right, sivimba ama-message ukuthi angaqhubeki ande kule namba endala. Kodwa umuntu mayesebhalile ngimtshela cha sebenzisa le, aphendula athi ngiyaxolisa. Wandisa ama-messages. Mina athi ngizobuka imeseji angiyazi ukuthi ithini, ukuthi kodwa manje nangu lo muntu esebuya usethini futhi. Ngithola ukuthi uyaxolisa. Uthi asizophuma-ke phela kule namba endala. Kodwa bafowethu yazi ngiyanicela ake nikhule, ngiyanicela nje laba bantu. Usho kanjani ukuthi uyaxolisa enambeni okuthiwa musubhala kuyo? Uyaqhubeka uyabhala kodwa ukuthi uyaxolisa. Yabona ukuthi uxolisa kwakho uyakungcolisa. Ukwenzise leze uxolisa kwakho. Uxolisa kanjani uqhubeka nesono? Kuthiwa musubhala la, wena uyaqhubeka uyabhala, unaka ukuthi uyaxolisa kodwa uyona uxolisa ngokona. Cha, bhala enambeni eqhubeka ekuthiwa ayisetshenziswe. Ngiyanicela bafowethu kakhulu. Esengikunakile-ke njengoba sesimuvele emanambeni entsha, ziyacisha izinto ezindala, siqala phansi bonke abantu. So umuntu ongayibhaleli idate yakhe, ngiyacela nje umuntu ongayazi idate yakhe angeze uzongibuza idate. Athi idate yami inini, usuku, inyanga, unyaka, ungangibuzi kusukela manje. Ungangibuzi nje. Wena vele ucela idate entsha, ngikunikeze entsha. Usungitshela ukuthi wawu ne-date ethi ucela ukuyiconfirm. Ngoba nezana abantu abaconfirm ama-date benzani? Bayenza ama-messages angenasidingo. Angithi wayibhala wena i-date uyayibona. Uconfirma ini? Ngiyayibuzela nje, yini oyiconfirmayo? Manje wandisa ama-messages lawa engizama ukuthi anciphe. So-ke bhalani ama-date, ngisanda ukukunika njengaka-crash ifoni yakho, ingaka-freeze ifoni yakho. Bhala i-date ebhukwini lezono. Uma kuthi unenye indlela ozobhala khona futhi ubhale ngamabhuku ezona abuye alahleke, angazi kwenzeka kanjani. Kodwa ngicela ubhale i-date yakho, isikhathi, ubhale ne-phone number oyoyifonela. Khona abantu abavele bafonela inamba ka-WhatsApp. Angifonelwe enambeni ka-WhatsApp. Ngifonelwe enambeni yokufona engakunika yona mhla ubhuka, hayi ka-WhatsApp. Angifuni ukuphambana izinto. Ka-WhatsApp ya-WhatsApp kuphela, ayifonelwa. Wena mawusufona sebenzisa le ngakunikeza yona. Akekho obhuka ngingamniki leyo namba. Uma ungasayikhumbuli, ibuze kulo phela owakufaka ekhaya lezwi. Noma uyibuze kulabo bafakile. Ngeke ngabe bikho nayo. Ngiyacela-ke sibambisane kulezi zinto ezimbili, ungaxolisi kule namba okuthiwa musuyisebenzisa. Bhala i-date yakho, usuku, inyanga, unyaka, isikhathi nenamba oyoyifonela. Ngiyacela, ngiyabonga-ke, ngikholwa ukuthi ngizwakele.
sengishintshile inamba, ngibonga omunye umzalwane ngikhumbulile ekuseni ngenxa yomsebenzi omningi ngakhohlwa. Sengishintshile inamba ku-YouTube ka-WhatsApp ukuze abantu bangasebenzisi le namba esingasayisebenzisi. Sengishintshile-ke ku-YouTube inamba ka-WhatsApp. Number 2, sengicelile ukuthi sithole i-status esisha, ngibonga umzalwane ongikhumbuzile, i-status esisha esinenamba entsha. Shuthi masifika-ke ngizosithumela bese siyasifaka sonke i-status esisha esinenamba entsha. Sesizokwenza njalo-ke bafowethu. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu akubiyele, uNkulunkulu akubusise. Ngisaqhubeka-ke nokuphusha ama-messages maningi. Njengoba ngishilo, ngithathe isinqumo sokuthi angizolala namhlanje ukuze ngiwaqede. So ngiphushe ngapha nangapha, kwase kufika isikhathi sabantu-ke. Nalawa afike namhlanje enambeni entsha, ngiwasebenzisile kancane, kodwa nankaya ayinkinga asebenzeka kalukhuni ngoba angazi ukuthi ubani engikhuluma, kuvela iy'namba zodwa, ufuna ngiqale ngiye kwenye ifoni ngiyo-check-a. Hhayi-ke angingaphindi into esengiyikhulumile, asingeneni enkonzweni, lento izozidla isikhathi senkonzo. Ningakhohlwa ukubatshela abafaka ama-emojis ukuthi abawakhiphe. Egruphini yakho nje musuvuma kube ne-emoji egruphini yakho musuvuma. Kodwa-ke uma umuntu sengimkhiphile-ke mina vele ngeke akwazi ukuyikhipha egruphini ngoba usenjani, usephumile. Kodwa wena uzukwazi ukuthi uphumile ungakangitsheli mina. Uma usungitshelile mina ngizokucheckela ngikutshela ukuthi uphumile. Batsheleni-ke abantu bakhipha ama-emoji maningi ngendlela emangalisayo, ngiyacela. Khona abazivalelisa ngawo, angazi kusekwenze njani. Afake i-emoji umuntu bese uthi uyabona u-exithile, uzikhiphe yena ayifake nje maqeda bese phuma. Kusho ukuthi ufuna ukushiya kunjani, konakele emuva. Akahlukene nomuntu othi mayisehambe ekhaya elithize abevakashe kulona athi hayi uthi ngithoyilethele elounge yakhona, ngishiye kungcolile bese phuma ehamba. Isibindi lesinike leso. Kodwa-ke mina ngikhathazeki, akuyona yami le group. Inomnikazi wayo esizomfica ngosuku lokugcina lapho kuzophela indaba. Hhayi-ke asigoqe sithandaze, singeneni enkonzweni yethu yosuku. Baba uNzebande uthi uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, sibonga isikhathi, siyabonga le nkonzo sipha yona. Ngiyacela ubusise kube yilona loyo. uNkulunkulu wami onomusa, iba nomusa phezu kwethu sonke. Usenzele umusa, siyawudinga umusa wakho kakhulu. Phinde Nkosi usenzele ukuthula, siyakudinga ukuthula, usiphe ukuthula. Ngoba ukuthula kulokho kwenzayo kuthela isithelo sokulunga. Siyabonga-ke Nkosi, udumo lonke lungo lwakho lukufanele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa bangcwele. Soqhubeka-ke nenkonzo yethu yanamhlanje. Sifunda khona-ke uMathewu chapter 5 verse 7. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukelwa. Babusisiwe abanesihawu. Sikhulumile-ke kakhulu ngesihawu izolo. Sakhuluma ngamandla empahla esemzimbeni womuntu. Amandla empahla asemzimbeni womuntu. Angazi wena uqokelane namuntu yini. Okwazi ukuthi izinto noma umoya walowo muntu uyawuthatha ngokuthatha impahla yakhe. Izinto ezimhlulayo ekukholweni nawe zizokuhlula. Uma wena uhamba ngobungcwele, umuntu ethatha impahla yakho uzonqoba izimpi abengakwazi ukuyinqoba ngenxa yempahla yakho. Ogulayo abusindiswe ngenxa yempahla ethinta inyama yakho. Athi uJuda kuverse 23 chapter 1, nibasindise ngokubahlwitha emlilweni, kepha abanye nibahawukele ngokwesaba, nizonde nengubo eninde inyama yabo, enindwe inyama yabo. Esikhulumile-ke ngoPawuli, kunempahla emzimbeni wakhe ababezithatha abantu
bazibeke phezu kwabagulayo basinde, imimoya emibi iphume. Wakwalibona idimoni elikhishwa impahla yomuntu. Kodwa amandla bafowethu sibanikiwe. Okwethu masibe ngcwele ngoba yena ungcwele. Let us be holy. Sibe ngcwele nje ubone kuzovelana. Uphila impilo engcwele phambi kaNkulunkulu. Ubone uNkulunkulu izinto azoyibeka kuwe zakhe zokunqoba uSathane. Sizwile ngesithunzi sikaPetro. Abantu babebuka ukuthi uhamba ngaphi ilanga lingakuphi, babeke abantu babalalisa ohlakeni. Bashaywe isithunzi bavuka ohlakeni bephila. Hawe madoda. What a gospel. Ivangeli silinikeziwe elihle nelimnandi. Leli ivangeli leli lihle leli ivangeli limnandi. Bese besokola bangenalo. Engabe bayabuza kwabaliphethe uthi nina nenze kanjani? Bavele bajump into conclusions. Basho izinto zonke abazithandayo abazolahlwa ngazo esihogweni. Bafowethu, ukubuza koni, mbuzo umzalwane, mbuzo umfundisi. Mfundisi wami, ngakubona ukuphumelela wenza ngani? Enye indoda yambuza umfundisi, ngayikhumbula le ndawo. Enye indoda yambuza umfundisi, kwathunywa umzalwane la, umfundisi la wayemazweni aphakathi neAfrika, sengikhohle ukuthi iliphi, oGhana noma Nigeria noma ubani angisazi. Wahambe yakhona eyoshumayela. Thunywa uNkulunkulu, indoda kaNkulunkulu engikhuluma ngayo. Mayifika lapha iyaqatha, iyasebenza kusebenzeki. Ibandla likhulu, ibandla lincane, ibandla likhulu, ibandla lincane. Ithi suka le ndoda iye komunye umfundisi onebandla elikhulu iyobuza, mfundisi wanebandla elingaka, mina elama likhulu, wenza ngani? Mina ngiyakutshela kuhle ukubuza. Mawusuyitholile impendulo usiyabona okwenziwa ngakho uyakuthanda noma kuphambene nentando kaNkulunkulu. Wenza ngani? Bathi lo mfundisi wathi unaso isibindi? Wathi yebo. Wathi fika uphathe imali engaka ngakusasa sizohamba. Ngamtshela lutho unkosikazi wakho. Nangempela bahamba. Mabefika bashona olwandle. Mabefika olwandle, abefundisi bagcwele la. Nanka amathwayini lamantombazana asemanzini, amakhosazana noma inkosazana yamanzi, asengikhohlwe igama noma ilolela angisazi. Aningi lamakhosazana alele nabefundisi la eBhishi ngaphandle. Ilapha amandla bawathatha khona. Bese ke nembala kuthathwe izinto zakhona. Bese ke naye ifika igema yakhe yokulala naye lo nkosazana yamanzi. Bese ke atshelwe ukuthi uzozithola ke izinto zakhe. Ngathi noma uzoyithola ngakusasa, sengiyakuyikhohlwa yazi safuna ke ngiyifune ngirefresh. Ngathi noma uyithola ngakusasa noma uyithola nini. Bese bephindele emva nomfundisi athi umfundisi hayi ngenhlanhla kunemvuselelo namhlanje ebandleni lami asiye khona. Uzuyiteste lento mawungena nje eminyango ufika uphakamisa isandla sakubabingelela bowabonke. Ngoba isani kaSathane ukuwa abantu abayazi le ndaba. Bathanda kabi amabandla awisa abantu. Thina singawisi abantu nje kuthiwa sinamandla. Kodwa laba bangangeni la singabawisi khona bese bethi sithwele. Uthwele kanjani ungabawisa abantu? Ngoba bawisa abantu abathwele. Hayi bafowethu, mina ngiyazi le ndaba. Hayike kudlule lapho. Bafika esontweni. Athi ngena aqala phambi isandla, ngene eqala athi mayiphamisa isandla kulala iginqi phansi. Azathinte umuntu. Ayayibona iyasebenza lento. Hayike ngakusasa ke kulanda umuthi ke imithi ke ihlukanisiwe ke kukhona owemali, khona okubholofida, angisazi omunye wani, owebandla uthi likhulu. Imithi emithathu ayinikezweke. Hayike kudluleka hamba yosebenza. Likhulu ibandla ligcwala ibandla. Hambe kufika enhlizweni yakho uthi hayibo. Mina lento akuyona engibizela uNkulunkulu. Sengisebenzela isihogo. Yafika unembeza. Ngoba ayikona kwahlala umoya ongcwele. Kuba khona ukukuthintayo.
abizelwa ambuza athi lo hey angeke uphume ungalingi uphuma waphuma uzofana ukufa kuphunywa la abese vele fonela futhi akuphunywa nje akukhulunywa ngalento awuyitsheli umuntu lento abese thinta uzakwabo waseSouth Africa amchazele konke noma amthumelela incwadi angisakhumbuli iyazi lento lena ngisayikhumbula noma amthumelela incwadi noma amfonela amtshele lonke iqiniso ukuthi kwenzekani kwaqedwa sengathi wabhala incwadi ngoba nakho sekukhona ukukhumbula sengathi wabhala incwadi ngenxa ukuthi usebhala incwadi wayiposa wayidalula lento zambulala izilwane zokuthwala zawafa mfundisi mayeseyitholile incwadi ngale ayithatha ayifunda amangala ethi ngimfonela umfowethu athi mayethe afona kuthiwa hayi useshonile lo muntu awuseshonile yabona ukushilo naye la kuthiwa manje ngaveza lamaqiniso ngofa nokufa usefile ufelephi emanyaleni kade njani uNkulunkulu embizile wamgcoba ngenxa yokungafuna ukulinda webafowethu kuyalindwa yabona intabeni le mina ngikhuluma ngentabeni aniyazi nini intabeni ngiqale ngo2010 sorry 2011 ngo2010 ngangibizwa ngayiqala ngo2011 kuphela iminyaka eyisho ngigolokoqo golokoqo ingakhulile intabeni ngibekezele ngifasta ngikhuleka ngikwenza konke elwa nami amadimoni ngangantshela lathi elinye wena baba uNsibande uyakhuleka kodwa solishaya siliqeda ibandla lakho yibalishaya ibandla befika abantu badlule angahlala afika umuntu abonke ikashisa la kushaya isona hamba 10 full years ungaboni sekunje eminyakeni emihlanu eminyakeni emihlanu kushintsha izinto kuyabekezelwa ngikhuleka linye ilanga kwashintsha izinto wathi uNkulunkulu angivula igroup ka WhatsApp kunjeke namhlanje wayazeni ukuthi wenzani so ke ngamagama bekezela mfundisi wami kuse-elikabe bekezela uNkulunkulu sakuthesta usabona ukuthi uyiyona imaterial noma uzohluleka ukubekezela uhambe uyothwala ngaphandle kweSouth Africa kanti nakhona la kuthiwa bakhona abakwenzayo hayike mina bengikhuluma ngokubekezela kuyabekezela emsebenzini kaNkulunkulu ngoba usuke esakuhlola abonke ukhakha liqine kangakanani uthathekile noma uyena uthathekile nibasindisi ngokubahlwitha emlilweni kepha abanye nibahawukele ngokwesaba nizonde nengubo enindwe inyama hayike mangibheka isikhathi sithini isikhathi 1815 imizuzu ewu18 angifundele lelizwi bese ke sesoqhubeka lona ngomso Jakobe chapter 5 verse 19 and 20 bazalwane bami uma omunye kini eduka eqinisweni omunye ambuyise yazini ukuthi obuyisile isona ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele inqwaba yezona eziningi sindisa imphefumulo letha abantu ekhaya lezwi kunezono zakhe zositshekelwa uzowusindisa umphefumulo wakho ububalethe ekuphileni letha abantu ekhaya lezwi ungabanaka abalwa nalo balwa nomdalo wabo letha abantu ekhaya lezwi bazalwane bami uma omunye kini eduka eqinisweni omunye ambuyise yazini ukuthi obuyisile isona ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele izono eziningi siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngevangeli siyambonga uNkulunkulu ngenkonzo asinikeze yona ukuvuma izono ishalazelo ibalekele mfundisi wami uzobona ukuthi mosufika ngale uzofana nobani moyishalazela nje igcwele izwi inje igcwele iBhayibheli inje kodwa ke phela umuntu wenza lokho acabanga ukuthi kuzomsiza ngeshwa at the expense of abazalwane enza izinto umuntu
kanti ufaka abazalwane engcupheni. Nani bazalwane, fundani izwi khona nofunda ukuhlukanisa umoya. Liyafunda iBhayibheli, ulifunde nje uthandaze, kwazi ukuhlukanisa umoya ukuthi lo moya ke lo okabani. Lo moya ke lo uyangisiza noma uyangilimaza. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Sifike emaphethelweni enkonzo. Ubaba uNsibande uthi qaphela ukuthi amandla akho wathathaphi. Thina amandla siwathola emkhulekweni, amandla siwathola kwi-fasting. Wena amandla watholaphi? Uyawakhokhela noma uyawaguqela? Thina esiwaguqelayo simemeza usimakade sithi uJesu Kristu uyinkosi, asicwalise. Hayi sasicwalise. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Bafowethu, kumnandi ukuba nani, masithandaze, siqhubeke, nami ngiqhubeke nenkonzo. Kukhona olandelayo ngo-3 ukuze ngiphushele ithanyana. Kodwa kufanele ngizame. Kodwa ngizolokhu ngibekezela nje, nibekezele nani. Abantu benu bazongena ngoba njengamanje ngiwaphusha onke ama-messages. Angenzi ngikwenze ngithi hayi ngikhetha abangenayo, cha, phusha nje zothi. Ufuna lokhu ngikwenze, ufuna lokhu ngikwenze, ngisebenza kalukhulu nje, umahluko yiloyo. Ngoba ama-messages enamba endala awaveli amagama ngishilo. Kunocingo luka-YouTube, ngithatha lona, ngifaka inamba bese kuvela igama ukuze ngikwazi phela ukubhukhela umuntu ocela ukubhukhelwa, ngikwazi ukwenza izinto zomuntu ofisa ukwenzelwa, sengazi ukuthi ubani, bese ngiphinde ngizame ukumsave. So umsebenzi umuntu oyedwa nje mhlawumbe 5 minutes nangaphezudlwana omunye, kusho ukuthi sizobona ukuthi nge-hour kusho ukuthi ngithatha abantu abangaki. Ngicabanga ukuthi bawu-11 kuphela, liphele i-hour. 11 messages only. Yabona ke lapho ukuthi kusekude. Uma isengaphezulu ka-100, namanje angaphezulu ka-100 ama-messages amadala. Lawo kufanele ngiwaphushe ngiwaqede. Ngokugcinwa inkosi by tomorrow ebe ephelile onke. uNkulunkulu akubusise, siyanithanda emakhaya. uJesu Kristu inkosi. Hawu masikhuleke, masikhuleke, masikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngakho konke, siyabonga ngale nkonzo. Babusisa abalalele, usiqinise ube kanye nathi. Babusisa abaletha abantu. Ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Siyambonga. Solisho nje leli gama ezongeza umphefumulo sahlangene nenyama ngizolisho. Liyabashisa abafuni silisho, basizondela uJesu Kristu inkosi. Basizonda, nabanye bazondwe emabandleni abakuwona, bazondela ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi. Ungabi namahloni ngenkosi yakho, libize. Uma ukulibiza kwakho kubiza ukuthi uxoshwe, xoshwa. Usekelwe yizwi. 2 Samuel chapter 14 verse 14. Uthi uNkulunkulu akakuchithi ukuphila, kodwa wenza umxoshwa angabe umxoshwa kuyena. So vuma ke baxoshe. uNkulunkulu uzokuxosha. uNkulunkulu uzokubutha. uNkulunkulu uzokuthatha kuhlalise nezikhulu. Bamangale bona laba baxoshayo. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande uyavalelisa. Sinithanda nonke lapho nikhona. uJesu Kristu inkosi.